Iziphathimandla zomgwaqo eLimpopo zisola ukuthi ukukhathala komshayeli yikhona okube imbangela yengozi okushayisana kuyo ibhasi kanye neloli kwashona izisebenzi zasemayini De Beers Venetians ngama-22 izolo ntambama. Leli bhasi ke mbukeli belihambisa izisebenzi zasemayini ngesikhathi lishayisana neloli maqedela thungeleka ngomlilo. Kukholakala ukuthi le ngozi yenzeke ngehora lesine ntambama izolo ngesikhathi izisebenzi zasemayini zilibangise emsebenzini. Uphenyo lokuqala luveze ukuthi umshayeli weloli wehlulekile ukulawula labe selishayisa ibhasi ebelithwele izisebenzi. Iziphathimandla zomgwaqo eLimpopo zithi umshayeli weloli kusolakala ukuthi ubengenazo nezincwadi zokushayela eNingizimu Afrika. The allegations were raised before me here that the driver of the truck, it's a foreigner who was operating on the road without the legal documents, something which we want to strongly condemn. We are not saying foreigners must not come and operate here, but only those who have proper documents. Inkampani yamabhasi Hope Transport ithi umshayeli wayo ubenesipiliyoni seminyaka eyi-13 enza lo msebenzi. During night shift, we normally send best amongst us, and this driver that we also lost yesterday is one of the best. He's been driving for over 13 years on this road. Imayini De Beers Venetia isimise ukusebenza ngemuva kwalesigameko ukuze kwelulekwe izisebenzi ngokwengqondo. Sivalile mine akusetshenzwe mine namhlanje. Senza ukuthi abantu bethole usizo ngokululeka ngokwengqondo. Abantu umndeni yabo le eshonile izolo, abantu ababesebenza nabo. Uphenyo ngembangela yale ngozi luyaqhubeka. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa useqhamuke nesincomo sokuthi amazwe anothile emhlabeni kuzofanele alibheke ngobuhlakani udaba lokwabelana kanye nokuhwebelana okuzohlomlisa kangcono namazwe asathuthuka. INingizimu Afrika iyingxenye yengqungquthela enkulukazi yenhlangano yezizwe ebanjelwe eNew York. Umengameli Ramaphosa ubeke isithombe esicacile sokuthi amazwe antulayo nomphakathi odla imbuya ngothi emhlabeni jikelele yibona abathwele kanzima ngokwehla kwezinga lomnotho. Ukhuthaze ukuthi ezeyimakethe zomhlaba kufanele icabangele lawo mazwe asadonsa kanzima. South Africa welcomes the important steps taken to address the impact of the current global economic crisis on low and medium income countries through the mobilization of additional financial resources for the 2030 agenda. South Africa also joins the call to address the fundamental development challenges that have long characterized our unequal world. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres ugqamise kakhulu ukuthi amazwe amaningi emhlabeni njengamanje abhekene nobubha nenkemane. First, we must take action on hunger. In our world of plenty, hunger is a shocking stain on humanity and an epic human rights violation. It is an indictment of every one of us that millions of people are starving in this day and age. Lo mhlangano waminyaka yonke wakulonyaka uzophinda ubukeze nebanga eselihanjiwe ngalokho inhlangano yezizwe eyazibekela khona njengomnqamla juquwayo ka-2030 wemgomo yokufukulwa kwamazwe okuwuhlelo olwaziwa nge-Sustainable Development Goals. Ingqungquthela izophothulwa ngoLwesibili oluzayo. Isilo uMisuzulu kaZwelithini uhambele kwaphindangene namhlanje eyobhonga emswaneni njengoba isiko lingamvumelanga ukuba phela afinyelele enkonzweni yokutshalwa kaNdunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ngomgqibelo. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini uthi indaba zokukhothama kaMntwana kwaphindangene zimkhubazile emoyeni. Indlulamithi kaNdaba ibonge bonke ababambe iqhaza nabaphume ngomningi bazokweseka umndeni okaButhelezi njengoba ubuse emanzini nje. Lokho kuqale ngomsebenzi wesizwe omkhulu kangaka nonke ngoba ngenibiza nje ngamunye ngamajokwe uNkulunkulu anithwese wona benikhona ninganye nomndeni wakwaButhelezi kanye nendlunkulu yonke ngithokoza kakhulu mina besilo.
Ngenkathi Bongithu belitholile lokuthi igcina ifinyelele emagcikeni akoShenge ngonyama, ikubalile ukuthi usiko lwesintu nelobukhosi ilona lwenza ukuthi ingabi bikho ngenkathi kutshalwa okwaphinda ngene. Ngiyajabula namhlanje ukuthi ngilithole ithuba maduze ngaphambi kokuba umntwana esefihliwe. Ngokusho kweNgonyama, ungene ebaleni kwaphinda ngene engasekho undunankulu wesizwe samaZulu kuyexwaya indlulamithi kaNdaba igcizelele ukuthi kusazoba umqanza njengoba bekubikelwa yena nje uShenge okuningi. Silindo kuhle ngidi indabeni ze-SABC. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uAaron Motsoaledi ukholwa ukuthi enye inkantolo ingakhiphana nesinqumo esihlukile mayelana nodaba lwesinqumo sakhe asithatha ngoZibandlela wango-2021 sokhoxisa imvume zezakhamuzi zaseZimbabwe ama-ZEP. uMotsoaledi uthi lesi sinqumo senziwa kulandela inqubomgomo efanele njengoba ngoNhlangulana inkantolo ephakeme yasePitoli yathi sasingekho emthethweni futhi siphambene nomthethosisekelo. Abameli bakangqongqoshe wezasekhaya bagcizelele ukuthi inkantolo ephakeme yasePitoli yenza iphutha ngesikhathi ikhipha isinqumo ngokuhoxiswa kwezimvume zokuba kuleli kwezakhamuzi zaseZimbabwe. We say that when one looks at the features that this was a policy-laden decision, and therefore the only way the minister decision could be attacked is whether the minister's decision is rational. U-Advocate Carol Steinbeck omele Helen Suzman Foundation nokuyinhlangano ephikisana nalesicelo udalule ukuthi abukho ubufakazi bokuthi ungqongqoshe wezasekhaya ucabangisisile lokhu. There is no court in South Africa that would ever say that the minister is entitled to make a decision which profoundly impacts on the lives of many, many people without hearing from them first. Ama-ZEP avumela abantu abadabuka eZimbabwe ukuthi bahlale, bafunde noma basebenze eNingizimu Afrika, kanti isinqumo sisagodliwe ngalolu daba. Imeya yaseTshwane uSilas Brink uthi unethemba lokuthi amaziko amabili ogesi okuyiRooival kanye nePretoria West asezosebenza ngendlela efanele ukuphakela ugesi izakhamuzi zomasipala eTshwane emva kweminyaka eminingi engasebenzi ngendlela efanele. Sekuphela iminyaka eminingi leli ziko logesi lingasebenzi ngendlela efanele, imeya yaseTshwane ithembise ukuthi konke lokhu kuzophela nya. Procuring and generating at least 1,000 megawatts of electricity in the next 3 years. The city of Tshwane uses about 2,600 megawatt. So that would have a significant impact on our energy independence from Eskom. Ekuqaleni kwalonyaka kwaqokwa ithimba lezamandla ukuze lihlole isimo kodwa lathi lomsebenzi ungahle uthathe isikhathi eside. This power station is currently costing the city of Tshwane around 130 million rand per annum. That's inclusive of the staffing cost as well as insurance cost and licensing cost and general care and maintenance cost. When this station operates fully, at about 250 megawatt that it's generated, this could have the potential of making the city around 100 million rand per month. Leli ziko lizosiza ukwehlisa amahoro okucisha konga ugesi kulomasipala. At the moment, there is a notice out for the public to comment on whether they think we should be leasing out these power stations, Pretoria West and Rooival, as per the council resolutions. We'll get that feedback once we have it. Iningi labantu lisashaqekile ukuthi belingazi lutho ngalomsebenzi noma kunjalo abanye bathukele imisebenzi yabo ngenxa yokuthi uma izintambo zithathwa inkampani ezimele kuzoba nezinguquko. Kushone umuntu oyedwa emva komlilo wequbula ePhalaburo eLimpopo. uAlec Osmazong baba weingane ezine kuthiwa ushonele esibhedlela emva kosuku uqubuke umlilo. Izindonga ezimnyama kanye nephunga lentuthu ikho kutholakala edolobheni elincane lezimayini ePhalaburo. Ngesikhathi ke imndeni ye-13 izama ukulungisa impilo yayo, umndeni waka-Osmars uzwa obukhulu ubuhlungu. Lo mndeni kulahlekelwe ilungu emva kwalomlilo. Yesterday morning we were informed that he was suffering from a heart condition for a couple of months already, and yesterday morning he complained of chest pains and he was taken to hospital, and last night we were informed that he unfortunately passed away.
So that is adding an extra sadness to our community because he was a pillar in this community as well. Wabekubeka kudla etafuleni ezisebenzini eziyisithupha nakho kushe kwanqonqam. Umnikazi webhizinisi uthi uzobasiza bathola amathuba emisebenzi okwesikhashana ukuqinisekisa ukuthi bayakuthola okuya ethunjini. My employees, I will look after them. Umnyango uzokubusa ngokubambisana eLimpopo usuthembise ukusiza imindeni ekhahlamezekile. We have got our teams now on the ground to want to check exactly how many victims are affected so that we can come in and look. From human settlement point of view, we should be getting something that we should be able to support them. We can't leave them away. Awukwaziwa-ke ukuthi ungakanani umonakalo odalekile. Omasipala bakwaZulu-Natal baphula amalungelo abantu ngokungahlinzeki izakhamuzi ngamanzi ahlanzekile kanye naphephile okuphuza. Lona-ke umbiko okhishwe ikhomishana yamalungelo abantu. Le khomishana ithi iphathimandla zishaya indiva izakhamuzi komasipala noma zizazi inkinga zazo zamanzi. Sitholile ukuthi wonke ama-Water Services Authority ngobuningi bawo badeprivile ilungelo labantu ekutholeni amanzi, baliphulile phecelezi. Ngokuliphula kwabo baphule umthetho sisekelo abathi iconstitution, baphula kanye nezivumelwano esizenze siyizwe namanye amazwe international, imithetho yangaphandle yokuthi abantu kumele bathole amanzi. Izingxenye ezithile ezakhele iSoweto eGoli zikhala ngokuthi zibhekene nenkinga entsha yokwentuleka kwamanzi salokhu iJoburg Water iqalise uhlelo lwayo lusha lwemitha nokwindlela ke entsha yokulawulwa nokuthengwa kwamanzi. iJohannesburg Water siguqukele ohlelweni olusha lwesimanje lwemitha. Izakhamuzi zase-Orlando West zikhala ngokuthi yithwele kanzima ngenxa yamanzi asephuma kancane. Kwesinye isikhathi engaphumhlobo ngenxa yohlelo olusha. uRebecca lapha uthi lezi igubhe ezintsha zamamitha zibalathile inkinga ngenxa yokuthi amanzi asenqamu kanjalo manje. Elizabeth yena ukhala ngokuthi lolu hlelo alihlangene enhlobo nokuzama ukongiwa kwamanzi. Uthi kufakwe lolu hlelo vela amapayipi lapha abevuza nobe kudingeka ukuthi bashaye iphakethe ukuze alungiswe. Labo ababhekele ezamanzi eGoli bexwayise umphakathi ngelokuthi ulandele imigomo nemibandela yohlelo olusha oselifakiwe lokuthengwa kwamanzi ukuze ugweme ukuphelelwa amanzi kumpompi. The project has faced thus far include meter tampering and meter bypassing by residents. Some residents have also refused to accept the customer interface units known as CIUs. Upon switching on the prepaid smart meters, every household receives 6,000 litres of free water. When this has finished, they must then purchase water tokens. However, without CIUs, they would not be able to purchase water. Izakhamuzi zithi zatshelwa ukuthi uhlelo olusha lwemitha luzoze liqale ukusebenza ngokugcwele ngonyaka ozayo. Othisha abangasebenzi bakhethe ukumashela emahhovisi omnyango wezemfundo eMpumalanga behambisa uhlu lwezikhalo njengoba bekhala ngokungaqashwa. Lena sekuyimbashi yesithathu ukusukela ngo-2021 othisha abangaqashwa bakhala ngokuthi bafuna nabo ukuqashwa njengothisha abafunda ngomfundaze wefunza lushaka. Ukhoza uneminyaka eyisishiyagalombili aphothula izifundo zakhe kodwa akaza uthole umsebenzi namanje. We are bringing a memorandum for the third time, and our reasons are specifically because Funza Lushaka is being preferred out of all other bursars and the self-funded. Inyunyani yothisha isathi inxusa uhulumeni ukuthi acabange kabusha angaqashi kuphela othisha abafunde ngofunza. That's quite secondary. There is a shortage of staff, of teachers. Another thing, there is something that the post-establishment, there is something which is existing. It shows that there are 4 handmen. Iphini likamqondisi kwezemfundo kulesi sifundazwe lemukele uhlu lwezikhalo. We just received the memorandum as addressed on behalf of we are receiving it on behalf of the Premier. So it will go to the HOD, it will go to the MEC, it will go to the Premier.
Othisha bathembise ukuphazamisa ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka uma nje bengaphendulwa emva kwezinsuku eziyisikhombisa. Beluphansi uhwebo lwerandi eyimakethe namhlanje. Irandi libizwa 18 rand 96 cents edoleni lasemelika libe u23 rand 48 cents kupondo kanti lingu 20 rand 24 cents ku euro. Ipula laseBotswana libizwa 1 rand 38 cents. IJohannesburg Stock Exchange ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,925 a ounce. Iplatinum libiza $933 a ounce. Uwele ngwahlezi ubiza $96.30 umphongolo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu ke uyalandela emva kwekhefu uzobe ke uwethulelwa isangoma sezulu salapha SABC endabeni zesiZulu umkhushulwa okwamsimanga.